Kusihla ngomsombuluko SABC 1 Mzansi Fashoman nibingelele nabenkosi soqaphela mbowethu umi kanjani umhlahlo wakho wesimo sezulu esiqale ke sibheke ukuthi njoba sikubo ubusika izimvula zimi kanjani kulo lonke lihlakhulu silakhele endaweni esentshonalanga yezwe izoba ngaphezulu kwalezi esijwayelekile endaweni esempumalanga yezwe izobe zingaphansi kwalezi esijwayelekile njengoba ngempela kuyubo ubusika kanti ke uzobe usuqaphela mbukela ukuthi amazinga okushisa njengoba sikubo ubusika endaweni esentshonalanga yezwe azobe ngaphezulu kunalawa ajwayelekile endaweni esempumalanga yezwe azobe ngempela angaphansi kunalawa ajwayelekile ake sibheke ukuthi umi kanjani ngempela umhlahlo wakho wezulu njengoba sikhuma nawe kusihlo limboze ngamafizulu kusuka endaweni esogwini kwintshonalanga koloni ofela phana ko Port Elizabeth kwaZulu Natal amathuba ezivula lindelekile unguye u30% endaweni esiko Port Elizabeth kusasa mbukeli okhona lapha ngempela endaweni esentshonalanga ko Cape Town iphumile inhlamvelanga South African Weather Service bakhipha isixwayiso somlilo wamadlela endaweni esikhona lapha ko Springbok uzobe usuqaphela Port Elizabeth oqhubela limboze ngamafizulu ungena maphakathi kwehlakhulu esilakhele kwaZulu Natal amathuba ezivula azoqhubeka lindeleke anguye u30% lapha ko Port Elizabeth ufika lapha kwaZulu Natal kombombela abe nguye u60% mawukhona lapha eGauteng ufika lapha eTshwane endaweni esikhona lapha ko Bloemfontein nakhona lapha ko Masero amazinga akho okushisa kusihlwa mbukeli azoqhubeka ebuthi ngubonga kulo lonke lihlakhulu esilakhele obheka nguye u-5 makhona ko Sutherland ayiqanda makhona lapha ko Caviloni mbukeli ukhona lapha kwaZulu Natal namaphethelo anguye lapha no-4 makhona ko Peter Maritzburg labanda ngempela izulu mali kunjalo abe yilo issue makhona lapha eThekwini ngathi uzobe usuqaphela ke kusasa masiphakeme inhlamvelanga mbukeli kwaZulu Natal amazinga okushisa omeli walindele azobe nguye lapha u16 sekwe lapha u22 Emelo azobe nguye lapha u13 Gauteng namaphethelo azobe nguye lapha u12 lapha u13 obenje makhona ko Mosina azobe nguye lapha u22 mbukelo khona lapha kuMakhanda azobe nguye u16 East London anguye u20 Port Elizabeth anguye lapha u19 obenje makhona eCape Town azobe nguye u20 Fredendal anguye lapha ngempela u24 mina mase ngithatha intambo ngizibusela kumlingani wami unoxolo ngithi kini nonke emakhaya inkosithela umusa.